Yes, 35. Yes, cala ngisakhuluma. Hallelujah. Sifunda incwadi ka-Isaiah 38. Angeke nje ngizibile ney'phelo zobafishane kakhulu khona inkosi. 35 verse 8. Hallelujah. Ithi kuyawuba khona, hallelujah. Kuyawuba khona umgwaqo, hallelujah. Umgwaqo-ke indlela, hallelujah. Kuyawuba khona shuthi ngalamanye amagama, kuyawuba khona indlela, hallelujah. Indlela lenjani, hallelujah. Ngoba siyadadi-ke indlela ziningi, hallelujah, egameni lenkosi. Liveta iBhayibheli liveta indzaba ukuthi kuyawuba khona umgwaqo, hallelujah. Lona mgwaqo ngabe iBhayibheli namhlanje likhuluma ngawo umgwaqo lonjani, hallelujah. Lithi kuyawuba khona-ke umgwaqo lomkhulu, hallelujah. Siyayibona-ke imigwaqo miningi, hallelujah. Leminye mincane, leminye mkhulu, hallelujah. Liveta ukuthi kuyawuba khona umgwaqo lomkhulu, hallelujah. Lomgwaqo lomkhulu ngabe kwenenjani, hallelujah. Liqhubeka lithi maliqhubeka, hallelujah. Lithi uyawubitwa ngekuthi yindlela yobungcwele, hallelujah. Lomgwaqo mukhulu, hallelujah. Ubitwa ngokuthi yindlela yobungcwele, hallelujah. Siyayibona imigwaqo, hallelujah. Iniketiwe emabito onke, hallelujah. Siyayibona imigwaqo iniketiwe, hallelujah. Naba boKing Mohlala Street, hallelujah. Kodwa lona mgwaqo lokhulunywa ngawo namuhla uthi libito lawo kuyoba umgwaqo lonjani longcwele bakhona, hallelujah. Sanibonani basalwane egameni lenkosi. Sanibonani bakhona egameni lenkosi. Kuyoba khona umgwaqo lomkhulu kakhulu, hallelujah. Libito lawo kuthiwa umgwaqo longcwele, hallelujah. Sanibonani bakhona. Sanibonani bakhona. Engqondweni yami kukhona lo mgwaqo engiwubonayo ngamehlo engqondweni, noma uma ngivala emehlo, hallelujah. Noma uma ngiyibuka ngokwakamoya, hallelujah. Lo mgwaqo ngiyawubona, hallelujah. Mina understanding-ke mama, uma lithi lo mgwaqo uyaba mkhulu kakhulu. Kusengenteka lo mgwaqo ube mkhulu kepha uhambe abantu labancane, hallelujah. Kenteka sister Happiness umgwaqo ube mkhulu, but nje kuba mkhulu kwawo akusolutho, hallelujah. Uthola ukuthi abantu labahamba kulo mgwaqo bayingosana, abantu labahamba kulo mgwaqo akusino bawubani uhamba emgwaqweni omkhulu, hallelujah. Netimoto letinkulu, hallelujah. Yakhiwe imigwaqo siyayibona, hallelujah. Ayiningani kune slow lane until to the fast lane, hallelujah. Uma uhamba kancane ngemoto yakho bo-60 uye ubambe nje slow lane, hallelujah. Bese kukuthi labaphuthumayo babamba lo mgwaqo lomkhulu, hallelujah, logcina, hallelujah. Kepha namhlanje ivula simakathe livete kukuthi lo mgwaqo uyoba khona ube mkhulu. Lo mgwaqo lelikhuluma ngawo uyoba khona ube mkhulu. Sekenteka kukuthi kulesa sikhashana noma kule mgwaqo kube nabantu abancane labahamba kuleyo mgwaqo, hallelujah. Sanibonani bakhona, sisesonke lo mgwaqo uyoba mkhulu. Libito lawo kuthiwa ngumgwaqo longcwele, hallelujah. Ngoba ugcwele makwente njani, ugcwele makwente njani lo mgwaqo. Sinoma ubani Timotheo siyabona ukuthi hamba emgwaqweni mkhulu, imigwaqo yakhiwe kepha uthola kuhamba nje imoto elincane, hallelujah. Akhethelekile ukuthi kuhamba bani, kepha lo mgwaqo ngathi kunento ethanda ukwehluka ngawo lo mgwaqo. Awufani neminye imigwaqo, hallelujah. Lithi libito lalo mgwaqo kuthiwa umgwaqo longcwele, hallelujah, hallelujah. Bakhona uyoba ngcwele lo mgwaqo, uyoba ngcwele kulo mgwaqo. Shuthi ngalabanye amagama mama, kulo mgwaqo longcwele akusinoma ubani lohamba kulo mgwaqo, akusinoma ubani. Yes, kungaba mkhulu, kuba mkhulu kwawo awusho lutho. Akusho ukuthi sonke siyohamba kulo mgwaqo. Yes, siyawuva ukuthi mkhulu mgwaqo, asinandaba nomkhulu bawo, kepha inkinga ila ekuthenini lo mgwaqo ungcwele, ungcwele lo mgwaqo. Sinoma ubani oyohamba kulo mgwaqo. Yes, mkhulu, yes, mkhulu, mkhulu. Nalive lasimakathe incwajana nje encane. Yes, siyalifunda, uma ufuna ukulifunda uyalifunda, but asil-understandi ngokufanana, asil-understandi ngokufanana. Lo mgwaqo uyoba khona ube mkhulu. Salibuya libo lethu isonjani mfate ngcwele kuyoba khona umgwaqo lobonakala omkhulu kakhulu, uyobonakala omkhulu, kepha kusibo bonke labahamba kulo mgwaqo. Ngoba yini inkinga? Ungene
siphila esikhathini lapho abantu bangafuni ukuhamba khona ngemgwaqo, kepha bayafuna ukuhamba emgwaqweni omkhulu. Siphila esikhathini lapho abantu betetisa khona phakathi endlini kaNkulunkulu. Yes, sonke sihamba kuyo le ndlela, sihamba kuyo lo mgwaqo, siyababona abantu bayalimala ngokuhamba kwesikhathi, siyababona labanye bayaqhubeka ngokuhamba kulo mgwaqo. Hey mandela, sonke sihamba kulo mgwaqo, sonke sihamba kulo mgwaqo. Ayi, inkinga lomgwaqo, Sister Happiness, unenkinga ngoba uyasefa. Ufuna abantu abangcwele abazohamba kuwona, awufuni noma ngayini. Haleluya. Athi okhuluma kahle, sikhulelwe into ngaphakathi. Haleluya. Nento esikhulelwe ayidli noma ngayini, bayazi abantu besimama. Haleluya. Uye uthi uma ekhulelwe, haleluya, akadli noma ngayini, akadli noma ngayini. Haleluya. Sinini ufuna lokho, sinini akakufuni lokho. Yini inkinga? Yinto ayethwele. Haleluya. Ayifuni noma ngayini. Yes, umgwaqo kungaba mkhulu, kepha bayahamba, abahamba kuwona. Akusikuthi bonke bangcwele. Haleluya. Abahamba kulo mgwaqo, yes, mkhulu. Uma singena kuwona, haleluya, sibonakala singabantu bonke. Haleluya. Kodwa inkinga, sihamba nabantu kulo mgwaqo abangesindwele. Sihamba nabantu abangekhokhwele. Sihamba nabantu abangekhokhwele. Haleluya. Yaba khona umgwaqo omkhulu. Yaba khona umgwaqo omkhulu. Yawubitwa ngokuthi umgwaqo, indlela yobungcwele. Haleluya. Lithi labo-ke, labo labangcolile ngeke bahambe kuwo. Sanibona ngakhona. Labo labantu enjani? Angiva. Labo labantu enjani? Labo labangeke kahle. Labo labangcolile, hayi, asikhulumi ngale bona. Sikhuluma ngale bona. iBhayibheli simakathe kulenye incwadi mama liveta emagama lokuthi masingafanani nemathuna laqhakaqiwe. Haleluya. Lingaphandle lethu libukeke lihle kakhulu, kepha inhliziyo tethu sithi siphakathi sikhonza uNkulunkulu, ibe yona ikhaya tiboti ngekhansi. Awuhamba kule mgwaqo omkhulu. Sikhuluma ngegama lomfutho, sikhuluma ngegama lomnyama. Inkanuko khona tiyavuka masisahamba ngeinkanuko zethu, hayi kulo mgwaqo omkhulu. Uma sisahamba ngokwenyama kulo mgwaqo ngeke sizihamba. Isincwadi yabaseGalatia 5, inyama iyabethelwa umuntu omusha. Inyama iyabethelwa. Ngoba uma ingabethelanga ukuhamba kwendlela noma ukuhamba ngomgwaqo, haleluya, usahamba lo mgwaqo, iyovuka inyama ufuna kwayo. Haleluya. Sanibona ngakhona. Mama, ngiyakwazi ukuhamba kulo mgwaqo omkhulu, uvukelwe inyama umuntu omusha. Ngikhuluma through the experience. Uthi umuntu omusha uhamba kule ndlela. Haleluya. Kulo mgwaqo omkhulu. Haleluya. Masifika lana sibonakala incwadi khona, kodwa into ibingekho. Haleluya. Ngiyakwazi ukuhamba kulo mgwaqo. Haleluya. Ngishiye umoya engcwele emuva. Ngiyakwazi ukuhamba kulo mgwaqo nenze sengathi umoya engcwele khona ebengekho. Haleluya. Uma ngivela amazalwane noma uma ngivela ebandleni, ibonakala ungasifiki munye nami. Yababona imfuyo khulu ithoyithane yababona bethe ikasibulo phakathi hebu. Yes, bathela umgwaqo kungaba mkhulu, kepha umgwaqo ufuna abantu abanjani, nabangcwele kuphela abahamba kulo mgwaqo.
abathi intanto yaNkulunkulu sinoma ngubani lo hamba kulo mkhakha. Haleluya. Mawusahamba ngokwenyama hamba yena ngeke uzihambe kulo mkhakha. Mawusahamba ngezintanduko zenyama ngeke uzihambe kulo mkhakha. Noma usayinyama yabethela lo mkhakha uyahlupha. Ingabafundisi ahluphi ukazi kodwa kuhlupha umkwakho. Yeyi umkwakho uyahlupha. Yahlupha umkwakho. Yahlupha umkwakho. Yahlupha umkwakho. Angazi umkwakho onjani lo. Umkwakho onesikhele. Umkwakho onesikhele. Umkwakho onesikhele. Umkwakho onesikhele mama. Ukube siphila nje emakhaya haleluya. Singazi ukuthi lo mkwakho yini lo mkwakho ngathi nesifoko ngathi kwafela umuntu kuleyo mkwakho. Yena ibona kodwa le migwaqo lapho ngekhona imoto haleluya. Ithina ukuthi kuthiwa laphana kuleyo mkwakho aphandle ebusuku haleluya. Uthina kuthiwa kuleyo mkwakho aphanda ebusuku haleluya. Irizini yini kunento ekhona kuleyo mkwakho haleluya. Kwenziwa kusatshwa ini nesiphoke esifele laphana noma leya mphefumulo okhona okuleya ndawo haleluya. Ongalandanga olibele ukuhlupha uhlumezana nabantu haleluya egameni lenkosi awulandanga haleluya. Kuthi ngamanye amagama haleluya. Kukhona-ke abantu abahamba emgwaqweni haleluya kodwa bengabizwanga haleluya. Siyahamba sonke emgwaqweni kodwa ukuhamba kwethu akusho ukuthi sonke sibiziwe. Kukhona abakule mgwaqo kodwa bengabizwanga kodwa sonke siyatholakala emgwaqweni. Kodwa sonke siyatholakala kule mgwaqo. Ababiziwe nabangabizwanga bakhona kule mgwaqo haleluya. Abahamba ngenyama nabangahambi ngokwenyama sonke sihamba kule mgwaqo haleluya. Sonke sihamba kule mgwaqo haleluya. Sisaphila nabangaphili sonke siyatholakala kule mgwaqo. Abasebayo nabangafebi bonke bayatholakala kule mgwaqo. Abaphuzayo nabangaphuzi bonke bayatholakala kule mgwaqo. Abaselayo nabangasheli bayatholakala emgwaqweni. Abaselwayo nabangayeli sonke sikhona kule mgwaqo. Sonke sikhona kule mgwaqo. Sihamba sonke sihamba sonke. Kuney'ngozi kunezinto kodwa kuyasena. Lo mgwaqo uyahlupha ngoba uyasena. Ufuna abantu abanjani ufuna into engalo. Lo mgwaqo uyasena ngoba ufuna into engalo. Awusebenzi ngento engekho haleluya. Uma usahamba kulo mgwaqo haleluya. Futhi ngamanye amagama bafuna wazi indaba zakho haleluya. Ufuna ukuthi uzazi indaba zakho haleluya. Kuyinkinga umuntu ongazazi indaba zakho haleluya. Athi uma eseqala ebona kungukuthi kulabantu noma kulo mgwaqo engihamba kuwona hayi ngazi ukuthi labantu engihamba nabo bathanda ukwehluka bafani nami. Besasola abantu ahamba nabo kanti inkinga ikuye hayi awukhongele. Awukhongele. Nomgwaqo uyahlupha abantu abangazi abazihamba kuwona. Sanibona nakhona. Sanibona nefethi nikona kama nefethi. Ngithanda ukuthi yes, bantwana ngikhuluma ngendaba yomgwaqo. Lithi igama lasemakade lomgwaqo mkhulu. Lapho abantu labahamba kuwona abafana haleluya. Ngoba lo mgwaqo uyahlupha unesikhwele. Ngoba lo mgwaqo lento yaNkulunkulu ayifuna ukubhekwa. Ayifuna ukubhekwa haleluya. Lento yaNkulunkulu ayifuna ukwenza njani. Ayifuna ukubhekwa. Ayifuna ukubhekwa. Ayifuna ukubhekwa. Ayifuna lento yaNkulunkulu ayifuna ukubhekwa. Abantu abahamba kulo mgwaqo abadinga umbhoshongo kaNkulunkulu uhlala uphakeme. Thina sihamba kulo mgwaqo haleluya ngobungcwele. Ngikhuluma ngabantu abangekho ngcwele. Nami ngcwele bantwana. Ngishayele ngizatha ngcwele ngiyambona mina ngcwele. Yesiyami. Mina mangithi sanibonani bangcwele. Ngibona abantu abangcwele lana mina. Hawu sanibonani bangcwele. Hawu kodwa uNkulunkulu wami haleluya. Oh, la.
Boni subetu Bagwabi Asena Sivumade Asena Sivumisono Ekolkota Ibambe mfowethu bantwana benikhuluma ngomgwaqo angifuni ukudonsa kade ngiyasuka mina kule ndawo ngiyasuka kule ndawo moyingcwele ngiyasuka kule ndawo kule ndawo haleluya ngifisa nje indaba yomgwaqo haleluya lento ithi angasaqhubeki kodwa indaba yomgwaqo uyangihlupha haleluya uyangihlupha indaba yomgwaqo haleluya uyangihlupha indaba yomgwaqo haleluya siyayibona the red carpet haleluya kusho ukuthi sigijima kuyona kusho ukuthi ngeke uzubhekane nenkinga haleluya sibabonile behamba ku-red carpet haleluya kodwa ama-results athola ukuthi amanye abantu abagijima ku-red carpet bosebethena uye uthole ukuthi lehlobo labantu leli elikhonsayo angazibona ngalibona kodwa abantwana lehlobo labantu leli Stantara, yes, mama wazayisho kamnandi lento. Lehlobo labantu lethi Stantara. Ngiyalibona kodwa lelo hlobo labantu. Hallelujah. Lehlobo labo don't touch me. Lehlobo labo don't touch me. Hallelujah. Lehlobo labantu elihamba kuma-red carpet. Asifanani. Sonke besingaba bahle sibhekekile ngaphandle sigqoke kahle. Hallelujah. Kodwa sonke siyagijima ku-red carpet kulo mgwaqo omkhulu. Hallelujah. Ayisebungcweleni basifakathi haleluya sister happiness yivumele dadewethu noma uzabafakazi uma sihamba kule ndlela ukuthi ingcwele akusho ukuthi inkinga ngeke khona hayi ngathi ngikhuluma endaweni elonke angisho ukuthi sihamba emgwaqweni ongcwele akusho ukuthi zonke izinto zizoba ngcwele konke kuzovasana kuhambe kahle sabona ngakhola kulokho kwena there is ukuthi kufuneka abantu abangcwele bahamba with understanding athi ohlabelela kahle noma siyafusha noma siyaziva kodwa yes ilanga sihamba ke endleleni noma kulo mgwaqo omkhulu sisahamba ngobungcwele yes inkinga zizoba khona yes ama-attacks azoba khona the rejections azoba khona phakathi ebandleni kuzoba khona phakathi emakhaya kuzoba khona kuzorejectwa ukuthi uhamba ngobungcwele uyabona lento iyahlupha lento kaNkulunkulu sister happiness ngoba wayilanda usuke uzilandela inkinga usuke uzilandela inkinga yento haleluya ikwenze ukuthi urejectwe ngabantu obukade uzitshela ukuthi bayakuthanda haleluya yini inkinga usuqala uhamba ngomgcwele siyakushiya okubi obukade uwenza namakhaya haleluya siyaqala uyakushiya okubi obukade ukwenza nomndeni haleluya sibaqala bakhuluma amagama ukuthi uzenza ngcono siqala ukukhuluma uzenza ngcono akakhathazi lokho yini indaba phela angithi wena sohamba ngomgcwele angithi ngiyabona sohamba ngomgcwele awunswamba ngomgcwele asihambe ngomgcwele emakhona asihambe ngomgcwele ama-attacks azoba khona being rejected kuzoba khona ukwethukwa kuzoba khona kuzoba nabo Stefana abakhomba ngomuna yahlupha mama lento yomgcwele haleluya ngoba kuney'gebengu esikhonza nazo ezingakabanjwa haleluya kungcono kuba isigebengu esesibanjiwe kunokuba isigebengu esingakabanjwa haleluya sikhonza ney'gebengu ezingakabanjwa haleluya uthi u-Isaac mayenza iphutha kusho ngomkhombe kuqala noma kumahlule kuqala kusho isigebengu esikhulu isigebengu esingakabanjwa kusho isigebengu esikhulu esingakabanjwa haleluya nithi ngingumuntu omusha manje ngikhuluma ngey'gebengu esingakabanjwa ngivumelene iyahlupha lento iyahlupha wabantu abasha lento iyahlupha sihlala yes sonke sisenza kakhulu kulo mgwaqo
zinaka manje sister Happiness waqala waluza the concentration to God. Yibo abakhomba qala, hallelujah. Ukhonjwa isigebengu esikhulu esingakabanjwa inkinga, hallelujah. Kungcono uba isigebengu esisibanjiwe man, hallelujah. Uma ngenzekabi ngashayela phakathi endlini kaNkulunkulu, ngcono ngoba senisigebengu esisibanjiwe, sengibanjiwe kuyaziwa ukuthi hey lazaralo kodwa le gebengu lezo zingakabanjwa zithi Isaac ungaqala wenze iphutha zime la ngaphambi kwepulpiti, haleluya, zikhombe ngomunye omkhulu, kodwa lo muntu akhomba ngawo yena kusho isigebengu esikhulu, kodwa inkinga asikabanjwa isigebengu asikabanjwa. Sihamba khona kulo sihamba kulo mgaqo omkhulu, sihamba kulo mgaqo omkhulu. Mawuqala uphambuka sister Sinathemba, sikubona kuqala dadewethu isigebengu esikhulu, but inkinga sikabanjwa, sikwahlulela kuqala. Inkinga mama, indaba yegebengu ichaza ngoba igebengu ziyabonana. Angikwazi ukukhomba mama ngithi uyisigebengu ngibe ngingasona isigebengu. Igebengu hayi siyabonana, otsotsi bayabonana. Igebengu siyabonana, yeyi mangihamba endleleni otsotsi bayabonana ukuthi how's mfowethu, kukhona le language bathi kuhamba ntanga, yeyi entanga kuvaya ntanga, haleluya. Igebengu ziyabonana, ontanga bayabonana. Ngeke ngize ngisukele nje umfundisi ngithi Jobe, ngizothi Jobe ngoba kwenze njani, umama umdala kangaka. Igebengu ziyabonana. Inkinga lezi ezinye igeleke focus, haleluya. Zahlupha igebengu zingakabanjwa, siyabana zebugcweleni, kodwa sometimes masilimala noma uma sihlehla kancane sihlehlela emuva, igebengu enkulu zisikhomba ngemuva. Sihamba nabegcwaleni, sihamba bangcwele, ngikhuluma ngabantu esihamba nabegcwaleni, ngivumele sihamba nabo kuphi ebugcweleni. Sonke sithi sigcwele, haleluya, sikhonza kunye nabo. Kukuthi sikhonza sonke akusho ukuthi sigcwele sonke. Kunembuzi kunezimvu, haleluya. Nembuzi zeyigebengu ezingakabanjwa ziyahlupha, kanti uma sonke siyizimvu, masiqala sibona ukuthi enye yezimvu zethu ayikho, sonke siyasukuma siyayilandela siyifune ukuthi abe ishonaphi, haleluya. Izimvu zahlala zihlangene naziya leza zimvu zihlala zihlangene, maphambuke yodwa zonke ziyagijima ziyilandela, zingayema eyodwa zonke ziyema. Yini inkinga? Zihlangene kulo mgwaqo esihamba kiwo, zihamba ngobungcwele. Bakhola into yami namhlanje sekusuka kule ndawo, asihambeni ngobungcwele, phambi kaNkulunkulu. Lo mgwaqo mkhulu kakhulu, kodwa mhla ibuya ilibo lethu, akusisonke siyawubona ubuso kaNkulunkulu. Yes, sonke siyamkhonza uNkulunkulu, sonke siyahlobelela, sonke siyashumayela, sonke siyafakaza, kodwa sithina sonke esiyawubona ubuso kaNkulunkulu. Kusengenzeka namhlanje lithi uyabuya umoya ingcwele noma lithi liyabuya ilibo lethu, ngisale ngishumayela khona lana, bashithe bonke abangcwele, kodwa ngibe ngishumayela lana, ngisale. Ngihambe endleleni kodwa daba abangcwele sekugcwele bukaNkulunkulu. Le ncwadi yomthetho isho njalo, okhuluma kathathu lo ncwadi yomthetho mayingasuki kini, haleluya. There is a reason why asho njalo, ukuthi le ncwadi yomthetho mayingasuki kini, haleluya. Kuyenzeka le ncwadi
uma unyathelekile sometimes ikhwesha haleluya kuvele ubuwena haleluya kodwa athi okhuluma kahle incwadi yomthetho ingasuka endebeni zomlomo yena haleluya indaba makhola isebungcweleni sengisuka mina kulena ndawo sondela MC sengisuka mina kulena ndawo indaba asibambeni bangcwele ebungcweleni sonke singahamba kule ndlela haleluya sonke singahamba kule ndlela kodwa kule ndlela lena ifuna abantu abangcwele haleluya le ndlela iyahlupha ngoba ayifuni noma ngangibani haleluya mawusahamba ngokuthi wena ungulwazi uyazazi uzokhathala noma ulimale endleleni haleluya le ndlela ifuna abantu abazozidela bephakamise nje ubhoshonga kaNkulunkulu kuthi ezintweni zonke lapho bangaboni kahle khona bafuna intando kaNkulunkulu haleluya ndabisemgcwaleni makhola sengehla mina kulena ndawo asibambeni makhola siyambele ngomncane sister happy le ndlela into ebuhlungu inkulu isanele sonke kodwa abantu abahamba kuyona abekho ngcwele moyingcwele silayo siyawukele uNkulunkulu wethu ngoba sihamba kule ndlela sibe singekho ngcwele ungathi besingasukuma nje sibonge nizwe ngaba nenkosi ungathi besingasukuma sibonge nizwe haleluya ungathi besingasukuma baba siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga moyingcwele siyabonga dwala lethu siyabonga mimandla wonke siyabonga sokulunga moyingcwele senze baba sihambe nkosi kule ndlela sihambe uNkulunkulu wethu ngobungcwele izwi lakho moyingcwele selikhulumile ukuthi besingabonakala sihamba nkosi kule